Sanibonani guys, igama ngiqabile niphathela amazwi la e-homecoming ngomhla ka-2 March. Guys, uManenje wakhumula iy'cathulo-ke uNesithando eyangqo kuMangcobo efuna ukumnyomfoza amhlithe ngisho iwivu nje ngokuthi phela umbambe eqotsheni eqabulana nendoda yakhe uNgaraje. uManenje wathi, ye wena Nonkiroyi ifunani indoda yami? uNgaraje guys wangena phakathi kwabo bobabili ebona kahle ukuthi mengase nje asuke, hhayi uNesithando uzomane nje ayiqedele nje lapha kuMangcobo amhlephula amshiye eyicucu guys. He, uManenje wathi, wena Ngaraje uyagembula ngempilo yakho awumsabini uShwabi? Uma ucabanga mengase uShwabi eyithole lento leyo ukuthi ubhizi nonkosikazi wakhe uzothini? Wathi ayi ungalinge umtshele bandla, ungamtsheli bandla uShwabi ngiyacela. Wathi ubucabanga ukuthi wena vele wenzani? Umphumela walento yenza ubucathi uzobanjani? uNesithando uthe sakhuluma lokho wangenelela uMangcobo. Angazi ukuthi sithathaphi isibindi esingaka ebe necala phinde futhi aphawule ugirl. uManenje wathi, eyi ubucabanga uzokukholwa yini myeni wami momtshela ukuthi mina noNgaraje besenzani? Wathi wena thula. Yabona weNgaraje lo ngifuna ukumnyomfa phambi kwakho, uyangizwa? Ngizomqeda lo mntwana. Wena ongathi moqedelwa isimilo bese ucabanga ukuthi uzohamba usitshentshela bonke abantu. Yeyibo guys, waze walwa uNtombomi and bengafuni ukulwa noNgaraje, yonke into beyibhekise kumthandeni uMangcobo guys. He, uthe suka lapho wathi sengiyahamba futhi la, wena ungangibambi, esho uNgaraje. Wathi ngizokushiya nomlayezo kodwa, hlukana nendoda yami. Hayibo guys, uNesithando kuyashunqa, vutha amalanga girl. Lapho-ke uThando uthe ephuma nje, hhayi waphinda emumva-ke guys uMangcobo emzini wakhe phela. Uthe mefika emzini wakhe, hhayi umyeni wakhe zemnetha imvula, hhayi kancane. uManenje wathola i-phone call evela kuyintatheli zimbuza phela ukuthi-ke ngabe ngampela naso yini isandla sokuthi lamanzi laphaya esesigodini okuhambeni abe ne-cholera. uManenje wathi angifune ukuphawula mina lutho, waluvala ucingo. Wathi awungitshele weMangcobo, ulaphi vele wena? Wathi ukhuluma ngani? Wathi yazi ngibhizi, ngiyabisha ngisodakeni kodwa ngikutholi nje ukuthi wena ulaphi njengonkosikazi wami. Fuze ngabe uyangeseka, fuze ngabe ungibambe ngesandla kodwa unginike inhlobo ukweseka. Wathi ayibo, nami ngibhekene notwayitwayi lami bo, webaba osekhaya. Kumanje nje bekade ngigula nami ngiphethwe yiyona le cholera, kuningi kuyenzeka. Wathi hayi, yazi ngilambe ngisho ukulamba mina lekhaya angikutholi kahle. Kanti guys, uyawusola umgqakazo ngampela inkukhu. Ngampela uMangcobo ubhizi ngey'nto zakhe nayi-personal, ubhizi noNgaraje guys. Akupheli lapho, uvula ngisho isaloni eceleni ugirl, ubhizi ugirl ngampela ngezinto ezimjabulisayo lapho umyeni wakhe yena uyabisha odakeni ngala. Guys, yeyi singoba umthemba umuntu, ngoba phela zolo lokho phela uShwabi bekade ebhizi emtetamukisa-ke uMangcobo, emthengela iy'ngubo zakho nokusho emthengela inqwaba ama-present ethi u-celebrate i-birthday yakhe. Akapheli ngisho inyanga manje yena useyamshiya ubisho odakeni, yena ubhizi noNgaraje guys. Hayibo, he, ayakupheli-ke laphayana-ke eklinikhi yase-Okhambeni nangu-ke uphindile edlisa satshanyana laphaya kuShobane phela indodana kaMatron. Matron njengoba nje sisebanzini ezilile ugirl, hhayi-ke umuntu obhizi laphaya eklinikhi uzethu uphindile kanye-ke naye-ke uShobane uyalekelela. Hhayi uNesithando naye uyibhekele ney'nkinga zakhe zokuthi phela indoda isibhizi landlelana noMangcobo. Ayi, uthe nje esondele eduze kaShobane-ke uphindile esho ukuthi kodwa uvuna amandla, yazi wena usikhondlakhondla. Uzethu wathula nje wayibukela, wathi hayi ngiyasiza nje kuphela. Wathi kodwa nje wenzani uma uqeda nje emsebenzini, awufuni siyophuma nje kancane siyophuza ama-drinks? Ayi uShobane guys wathi ngakuzethu, uzethu wenze ngathi uyibhalisa ubala. Wathi hayi cha, yazi phela wena Maphi, ngifuna ukucacisa lento le mina nawe sasizama before. Hayi cha, sengikhulile manje, angisafuni ukuloku ngidlala imidlalo, angisafuni ukuloke nje ngidlala umacashelana, ngifuna ukwenza izinto right manje, ngingenza amaphutha, yabo. Lapho uzethu ulalele yonke le nkulumo wathi hawu yini manje ngikwenzeni, khona nephutha engilenzile? Wathi awenzanga lutho, yabona nje ukuthi njengamanje kumele ngiye ekhaya ngiyonakekela uma uyambona nje nawe ukuthi usase-stressini.
yabona la emsebenzini kubhizi, so isikhathi sokuthi ngiyophuza ama-drinks vele anginaso. Ngiyaxolisa bandla nesiphindile. Hhayi-ke guys, waphoxa kanjalo-ke kuphindile. Lapho umetron wamdonsa ngendlebe, wamtshela ukuthi akahlukane nendodana yakhe ngoba abekho kwi-level efanayo. Washo ukuthi wena unesi Phindile, indodana yami, udokotela uShobane. Musu lokudlalela kwindodana yami, futhi wena unengane, futhi wena umdala kabi kabi kunendodana yami uShobane. Phuma kuyena. Kushuthi uPhindile-ke guys akafuni ukufunda because wamdonsa ngendlebe umetron. Still usayilandela indodana yakhe. Ayibo. Uthe sehambile-ke guys uShobane-ke lapha eklinikhi uZethu washaya ismile kancane ugirl. Wachazeka ugirl ebona phela kuShobane engathi useqala ukushintsha manje useba u-good guy. Good guy. Shobane. Hayi asazi guys. Akupheli-ke lapho. Uhambile kumetron-ke waya e-police station futhi this time around kube engayili ukubikela iphoyisa ukuthi phela iy'ngane zintshontshe imali yakhe. Ubeyosho ukuthi ufuna uShwabi kuvalwe ithaveni yakhe ukuze phela jeze ngokuthi inqwaba imiphefumulo yalaphaya esigodini sase-Okhambeni ilahlekile ngenxa yamanzi angahlanzekile. Iphoyisa-ke guys lizamile ukuthi lithi lenqaba le ndaba, wathi ye wena awuzutshelwa yimini ukuthi wenze njani umsebenzi wakho. Yabo umthandazo ushiyele komama abathandazayo, bamama besonto. Wena uyiphoyisa, hamba ovala leya thaveni, okungenjalo uzongithola mfana wami. Nangampela-ke guys iphoyisa lahamba liyoxwayisa-ke uShwabi, lisho ukuthi hey ndoda, awukuvale le thaveni noma nje iviki elilodwa. uShwabi wathi uthini ngivale ibhizinisi lami for iviki lonke? Uyayazi imali engakanani engizolahlekelwa yiyona mengenza lokho? Lalela-ke, hambe kulo mama umsondeze eduze ebese umvala umlomo, ngoba melokhu eqhubeke lokhu epapeza kabi igama lami, ngikutshela ngizoshisa yonke le ndawo le yala e-Okhambeni. Kanti omunye umuntu ozosha kulowo mlilo wena eshephoyiseni. Wathi angeke ngize ngiwe phansi mina ngedwa, so asonke simdibi kule ndaba. Manje akusacaci kahle ukuthi uthi umdibi ngani-ke manje uMr Police nezinto enamanzi angahlanzekile. But anyway, shuthi leli phoyisa nalo alilunganga guys. Iphoyisa-ke nalo likhulumile lathi lalela-ke wena Shwabi, unamanga-ke uma ukuthi sonke sizowa. Uyedwa umuntu ozoshala nozowa wena. Waqeda lapho waphuma uMr Police guys, wamshiya uShwabi eshwabene, ebona kahle ukuthi cha engathi limshonele emini kaBhayilanga. Wonke umuntu guys ebekade umngani naye esondele eduze kwakhe, ngisho nalo baba lo okwakuthiwa ubaba wengane akaphindile akekho manje, ngoba ke kusho kuthiwa hey when days are dark friends are few. Bonke labantu ababeloke bebhizi bephithizela lapha ethaveni yakhe beloke bephuza ama-drinks amahhala abasekho namhlanje, njengoba nje uShwabi esebunzimeni. Guys, ujikelwe ngisho unkosikazi wakhe-ke alala naye embhedeni, so singathini? Singababhlema sithini kabanye? Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, like, and comment. Until next time, bye.